Usuku lweshumi namuhla kuqhubeka uphenyo lokushona kwalowo owayeyisishoshovu sezombusazwe nowayenguDokotela uNeil Aggett eNkantolo ephakeme iSouth Gauteng. Ongene ebhokisini lofakazi namhlanje uParmananthan Naidoo owayeyisishoshovu sezombusazwe owayeboshwe ejele eJohn Voster kanye noAggett. Utshele iNkantolo ukuthi wayesaba ukuthi naye kungenzeka abulawa amaphoyisa ayeqapha iziboshwa zezombusazwe njengoba ayemhlukumeza. uNeil utshele iNkantolo ukuthi amaphoyisa ayeqapha iziboshwa zezombusazwe achaza isitezi seshumi saseJohn Voster njenge-Timol Height. Lokhu kwachaza ukuthi asibulala kanjani esinye isishoshovu sezombusazwe Timol. Wayeboshwe ngesikhathi esifanayo noAggett. Uchaza indlela babemhlukumeza ngayo. At one point they took my hand, wrist and handcuffed me to my ankle. I was naked. And this guy, Prince, came and he pushed me over, put his foot on my leg, on top of the handcuff, and took a key holder and started beating me at the bottom of my feet, quite hard. But I wasn't bleeding. It was just a kind of a flat piece of wood, and he was beating me. uNaidoo uthi babemsabisa ngokuthi maduze nje uzokwazi ngePrima Height okusho ukuthi bazombulala naye ngendlela ababulala ngayo uTimol. And I remember Smith at one point said to me that when we kill you and your body is warm, the postmortem won't show it. So he said. Uchaze ngendlela babemyelela ngayo kuba akhumule abenqunu bemshaya bemkhahlela amaphoyisa eshintshana ngaye. They made me stop, and this guy scalped took a elastic band and shooting at my penis. Isicwawu siyaqhubeka.